Ngicela nje ukungikhutha for ukuthi nibakhe. For ukuthi nibakhe. Bengicela bawuthunze ngba-interview. Before siyithombeni. Interview yokuqala. Yebo, sicela sime ngayo nake sayidi. Igama lami nguMesosekhela ngiqhamuka eSigubudo khona la kaNongoma. Mina igroup yami uNqobuzulu siqhamuke nayo la ngokuzethemba sazi ukuthi vele sizokwenzani la emhlangeni and into esiyenzayo siyayithanda ngoba silana size ngeenhloso zethu hayi ngoba nakho siphoqiwe. Siyathanda ukuba la emhlangeni. Mina igama lami nguAphi Sibonga Sibiya ngiqhamuka eSigubudo khona la kaNongoma. Iminyaka yami ngina 19 years ngoba sila ngifila so excited guys. Bengifisa ukuthi nabanye abantu abaningi begcine bekwazile ukufika lana, abanye beze bekhule bebe badala begcine bezintombi ngoba cha abafana bayadlala ngasi. Next. Nisabana. Mina igama lami nguMinehle Mhandlwane bengisuka eSigubudo ngala khona Nongoma. Ngizelana ngoba ngisethemba iminyaka ngina 19 years old. Hawu siyabona. Sokuya kwase ngwavuma nowaseSwatini bengakaze ngize ngokuhamba. Mhlambe lo ubona unjani eminyakeni edlule nje kwale 40 years khona ukubona ekuhlukile noma sayifanela kukhona khona kulushintsho okuncane esikubonayo kancane kuyashintsha akusafani njengasekuqaleni nje engakubalula ama toilets esandisiwe indawo zokugeza esizibonile intombi zamanje nezakudala kumehluko imvunulo isi-upgradeile kakhulu engakusho nje nanoza kwethu indlela yokusina nendlela nje yokugqiza kweintombi engakubalili iloko nje mangakunika ithuba ufisa ukuphila nezakudala intombi noma lezi zamanje nezamanje isizathu indlela evunula ngakhona nendlela nje isina ngakhona into yakhona isihlelekile kudala bekugxilwe kakhulu ezintweni lesi zesiZulu manje kanti siyakwazi ukuyijabulisa ngandlela zonke ngemvunulo yakho umuntu omnyama noma ungakazwe kwaseSwazini umehluko waseSwazini wala imuphi indlela abavunula ngakhona nendlela abasina ngakhona. Yebo. Yebo. Unjani mama? Ngikhona njalo. Yaphila. Ngikhona. Yaphila. Ukuza kanjani nje ukuba nentombi la? Hey kumnandi ngendlela ongakazi uyibone. Yebo mpela. Sibona isiko lakithi lisiphukisa inwele. Ngiyayibona intombi impela. ziningi kuhle. Ziyagida njengamanje usuku lesithathu. Yebo. Sesiyahamba ke manje siyovalelisa esilweni siyolalela inkulumo zoshaya ingoma. Yebo mama. Awu siyabonga kwakuhle. Ukhona uthi umehluko obonayo nje impela entombini leminyaka edlule for manje. Hayi ukhona. Ungakanani ke? Hayi mkhulu manje sezandile ziningi. Oh yezandile impela. Zandile impela ziyimisele. Yebo impela. Siyahloba futhi maziza la. Oh ayiyabona impela. Hayi siyabonga. So uma ubheka nje ngonyaka ozayo ulindele ini? Hayi ngonyaka ozayo ngilindele ukuthi kuze amanye ama-countries. Yebo. Hayi ngiyayibona nenkosi impela ibiza abantu baphesheya futhi inkulu lento. Hayi inkulu kakhulu lana uyabona amasila emagcekeni. Yebo. Sikoba bomkhulu bethu bonke basuke la. Yebo. Yebo. Hayi impela ngiyabona impela le nto esina ngazi yasho ukuthi ngifundisile impela. Hayi sibafundisile. Hayi impela hayi ngiyabonga gogo. Siyagana futhi. Yebo. Siyabonga nalabafowethu abayithathayo ingane zethu esiko. Yebo. Phela ngisicela kufundiselwa abafana. Yebo. Hayi ngiyabonga gogo.